Kwelinye lamalanga kuyafuneka ukuthi uhambe ungumuntu uyogezela esigangeni la kuhamba khona amanzi. Lapha-ke insebenzo kaMthandazo uDlamini ngiyo le enibona phansi. Cosha amabhadi, vula inhlanhla, cosha silwane, kuhambe etikolosha, ahambe namanzi. Sala uphilile wena, unegazi, unenhlanhla abantu bakuthanda, uvuleke into zakho. Ngisangena namhlanje la, ngizona ukhomba ukuthi ngikhipha silwane, ngisikhipha nje nisone kumuntu. Uma uphuphulele nemuntu wesilisa kanti wesifazane ngikuletha la mfuleni, ngikugeze, angikugcabi, ngikugeze, kuhambe yonke leyo nto leyo. Ngiyo ke insebenzo kaMprofethi le uDlamini uMthandazo. Uyasizakala ngamampela, noma mhlawumbe kuvaleke kangakanani, kuphakame namabhadi namashwa, usala uclean la. Babuyela bakhona emakhaya. Masenzeni usiko lwethu. Sukuma phansi ungahlali phansi. Noma kuthiwa ufundile, umuntu onama-degree amaningi, but hamba uyozigeza. uNkulunkulu usiza umuntu oyisizayo. uNkulunkulu usiza umuntu oyisizayo. Ungubani ozobona ukuthi uhamba esigangeni ayogeza, ukhipha isilwane, ukhipha amabhadi. Ngoba amabhadi abangayini ngabantu abakhona emhlabeni abathakathako. Kunezimo ezikhona emhlabeni esibhekana nazo asizalwa nazo. Ukuhlupheka sizalwa nako but kuthola emhlabeni ngendaba yokuthi siphila nabantu emhlabeni. Zisukumele phansi, uzibheke. Sisho uNkulunkulu usiza umuntu oyisizako. Naku lapha niyabona mosmanje. Umuthi osephepheni wempi kulwa nezitha, amanzi nobona 5 feet akusiwo lanka amanzi esiyalo. Amanzi asolwandle futhi. Lapha phakathi lesisho esiphinki ngilesama ensaziko ngizogezela inhlanhla, vuleka izinto. Umuthi ngiyabona imithi le nangomunye umuthi ngenhla, umuthi wesicicho lo yami. Siba nomuthi wamadlozi, nemuthi oqeda amacala nabantu abahlangane ngawe. Iyakhwesha yonke into. Ngibani uzobona ukuthi ugezile wena ngoba uyuvesa ungumuhle, songumuntu ophumelela empilweni. Masipileni masisweni. Sizigeze impilo iqala la, uzobona uzophumelela.